Esiningi ngiye ngithi mangikhuluma nabafethu bangitshela ukuthi hayi bu professor wani lo. Ngithi mina vese ngitshela ukuthi akekho umuntu engazi ukukhuluma naye la kunina. Kodwa umuntu engazi ukukhuluma naye mina ubu professor because ngiyazi ukuthi ngeke mina ngifake njengani. Yabo nina ngithi mangikhuluma nani ningitshela enye into. Kodwa mase ngifika umuntu wangempela ozongitshela into yangempela. Nina lami ngizobe ngincengele into eniyisuke niyifuna leso sikhathi. Yabo ningiphambukise. And then bonus moshe impilo yami. So bengifisa ngathi mina mhlawumbe abantu abanje njengo ngizothini mhlawumbe umasipala owathi bangenelela abantu basize sicela balekelele nabo nomphakathi nje usize kungaze kuthelelekele nezingane zethu. Mina ngeke ngithande ingane yami siphila lempilo engiphilayo. Ngeke nje kube mnandi sengithi ngiyajika la emarket ngithi ngiyabona